Amen. Ngiyabingelela egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngibonga. Amen. Ngibonga nje ukugcina. uNkulunkulu usesekhona, usasigcinile nathi sibe khona kumhlaba. Ngiyabonga ngobaba wami Baba Mfethu. Seziningi imfundiso ezifundiswayo. Ukuwe ukuthi ukhetha yiphi. Amen. Ukuwe ukuthi yiphi imfundiso oyikhethayo, eyokuphila noma eyokufa. Amen. Uma ungumntwana kaNkulunkulu kumele umele iqiniso kaNkulunkulu. uNkulunkulu ngeke ayenze iphutha ukuthi asibeke emhlabeni bese kufika umuntu nje asitshela ukuthi kumele siphile impilo ethandwa nguye. Amen. Sesilindile ilanga lelo sebalishilo ukuthi sizobona, kodwa thina singabantwana bakaNkulunkulu kumele simele eqinisweni ukuthi uNkulunkulu siyamazi. Ukuweke uma usesontweni ungamukeli uNkulunkulu. Ukhona phela ukuthi sibe sesontweni kodwa uNkulunkulu sibe singamukelanga. Amen. Sibe bahle sigqoke sibe bahle kanti uNkulunkulu asimukelanga. Amen. Kumele uma singabantwana bakaNkulunkulu singasonti, simukele uNkulunkulu. uNkulunkulu uzokhuluma kuwe ngalesikhathi leso kumele akhulume ngaso. Amen. Yileso bazalwane nami ngachithi isikhathi ukuwe ukuthi ukhetha muphi uNkulunkulu. Uthi uJoshua encwadini yakhe uthi mina nendlu yami ngiyakumkhonza uJehova. Amen. It's up to you ukuthi ukhetha muphi uJehova noma oBhali laba abakhandiwe noma ukhetha uNkulunkulu okuyena yena. Igama lenkosi alibongwe. Simkhethe uNkulunkulu njengoba enjalo. Amen.
sanibona endlini. Sanibona endlini. Ngiyanibingelela lonke egameni likaJesu Kristu. Okwaba kuhle ukuyikhethela yena. Amen. Ngingasweleli utho. Amen. uNkulunkulu lo ngazana naye lapha e241 la ngizalwa khona. Ngi-introduce abazali bami. Amen. Bathi ke indlela ihamba la. Amen. Ingakho nje befika nalabo uNkulunkulu abaweak. Ngiyababuka because ngiyamazi uNkulunkulu ukuthi umenzelani umuntu. Mina uNkulunkulu ngambona endlini la ngizalwa khona esebenza. Abantu bestradi nemndeni sebesirayitha off. Kodwa uNkulunkulu endlini la ngizalwa khona wasiphakamisa ngesikhathi esifanele. So anginavalo. Amen. Manje kuzothi ke ufika umuntu athi ukhona umile eJabulani Mall wabuya omunye athi ngithi hayi lo uNkulunkulu kaloku uweak. Labo uNkulunkulu abesikhashana be3 months bavele TV bashise TV 6 months uthi uyabheka sekukhona omunye uthi uyabuya basebemkhombe Orange Farm uthi uyabuya uma ukuthi labo uNkulunkulu bashintshe ikhundla kangaka yini inkinga yabo. Ngithanda nje ukubingelela umqali wendlela ngithi dokotela siyathoba leli archbishop ubuholi wonke esikhonza nabo nesingakhonzi nabo baxoshwa baNkulunkulu ngiyanibingelela. Amen. Lento kaNkulunkulu amen nabo uNkulunkulu isekuthenini la ekuthenini inkinga ukuzudideka ukuthi uNkulunkulu awumazi. Who is God to you? You can't identify uNkulunkulu. Ingakho mabemkhomba ngapha uya uthi ke uDavid uJehova ongumalusi. uDavid osho njalo. Angithi uyamazi uthi noma ngihamba ngiyazi ukuthi ngigadiwe. Who is God to you? The reason bakwazi ukukhomba obunye uNkulunkulu is because awumazi uNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu ngimile eminyango ngiyanqonqoza ovula ngiyavula ngihlale uNkulunkulu ehlele kuwe noma bangakhomba omunye awuzukuya kunye because uyazi ukuthi wena uvulele bani. Inkinga yakho ukuthi awumazi uNkulunkulu. Abanye bathi uAlishadai wena uthubani masingabuza uNkulunkulu who is God to you? Ayosho yimi because mina uNkulunkulu ngine relationship naye because ngiyamazi ukuthi wangisusaphi. Yebazalwane khona abazalwane uNkulunkulu abasusa endlaleni ephysically yesisu. Khona abazalwane uNkulunkulu abasusa ku mental illness. So how you identify God when baze bakhombise nje omunye uNkulunkulu wena uthi uNkulunkulu ngubani? Sengisho wena ngoba ngeke bakhombise umuntu ongamazi. Angizwa bazalwane. Sengisho nomuntu okhule angamazi ngoba banokhipha isithombe se-black and white. Bathi ulo wes3. Njoba mina ulo waPam. Njoba ulo babakhulo. Angithi bazalwane. So who is God to you? Baze bakuthole. Bakunika obonye uNkulunkulu ukuthi wena umazi uNkulunkulu. Inkinga ke iqala ekuthenini awukholwa. Ngoba uthe okholwa yimi. Sengisho okholwa yimi. Yobona inkinga umzalwane ongakholwa uNkulunkulu, ongakholwa uJesu, uyabambeka ngoba akakholwa. And the reason bekubamba ukuthi awukholwa ufuna into eziphathekayo. Uzobambeke nje ufuna into eziphathekayo. If umzalwane ofuna into eziphathekayo uhamba ubambeka. Noma ungafuna into eziphathekayo kukhona la uzoliseka khona because you understand ukuthi ke in life yazi abaze bahlulwa yini? Bahlulwa ama-season. Because sizofika i-season ungabi nemali. Sengisho nalabo obaboleka abangakuboleka ibag. Sengisho nalabo ababhayila. Ifika i-season kwasemsebenzini ufuna ukuyeka. Bakhali alarm ngathi ungayishaya ebondeni. I-season uzodlula. So maku-season ungafuni ukuba ku-season uzoba nabanye uNkulunkulu awuzofuna ukuthi benze ngathi le-season because I understand ukuthi uku-season and izodlula. Yabo nje ubufraya manje udlishe bezoviki lonke eplatini one ufaka igulube ichicken ivorce sizofika isikhathi la uzothi khona namasi i-season ungathi masokudla amasi bese bayakulayela bathi ukhona ngapha ozokusiza ubuyele udla chicken. Yi-season idla amasi. Lalela ula ukhona currently because God wants you to be there. You are not there by default.
And the more I understand and when I accept ukuthi ngila because uNkulunkulu ufuna ukuthi ngibe ngila bese ukuza uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ufuna ngifundeni kulesi simo because if you go through isimo and you learn nothing that was a waste. Bazokhomba kuyo uNkulunkulu ngoba ukhona. Asiqale lapho nje. Asingayentile sithi bheka kusivulela amavesi. The reason uzoya kwabanye boNkulunkulu ukuthi awukhona. Uthi uJesu ngimile ngiyanqonqoza nasi simemezelo namhlanje. Ngimile ngiyanqonqoza vulela uJesu. Ngeke abaphinde bakukhomba abanye boNkulunkulu. Nabo labo uNkulunkulu. Uyabona fana nomusonto. Uyabona manje lokuphemba. Funa usisole wena. Yindaba ebonayo bakuphembe. Umuntu anesiphiso sokusuka kwakhe akufonele. Ngozosonta nami. Why? Lakho umuntu okuphemba. Sengibuza ukuthi azaphemba umuntu abe nesiphiso sokusendela WhatsApp nevideo yasosontweni labo. Uboneni kuwe? Bakuphemba nje utheni wena? Yeah? Because it takes a good tell you make work it tell you sekhoneni. Sengisho itext. Ayike itext engena kwakho mhlaba. I-Uber ayixtendeli WhatsApp. Baze bakuphembe nje. Sengisho bekuphemba. Umephi? Lebazalwane. Asihlale phansi. Ufuna usikekhethe mfowethu, ngeke ngisakhuluma mfowethu. Sikekhethe mfowethu, ithi mama ngoba usikekhethe. Hayi mfowethu, ngeke ngisakhuluma mfowethu. uNkulunkulu akwenze kahle nomama, aneze kahle enkonzweni yenu. Kodwa nje umlayezo munye, qolwani.
akekho ongamelana nawe. So uma uchallenge ama-season kusho ukuthi uNkulunkulu akakabi seduze nawe, usesekude noNkulunkulu. Kunezimo ezithi bazivela zikushaye uthi mawuwedwa kodwa uNkulunkulu awumquestion ukuthi kungani lesimo silethekeni. Wena ubuza uNkulunkulu ukuthi ngiyabonga lesimo silethekeni ngoba umthembile, bese ubuza uNkulunkulu ukuthi ufuna ngenzeni ngalesimo ukuze ngingawe endleleni. Bathi ukhuluma kahle eBhayibhelini uJobe wathathelwa yonke into kodwa azange asuke ekukholweni. Ubaba wethu ubuza kahle kakhulu uthi uNkulunkulu wakho umuphi. Angeke udideke mawazi ukuthi ukhonza muphi, uminje la umthembe kangakanani. Angeke kuvela abanye aboJesu bese uyabalandela. Amen. Ngaphandle kokuchitha isikhathi ningathi uMCN ukhuluma kakhulu kodwa uvala ingoma. Sizongena ohlelweni lethu alumnandi kakhulu. Ngifuna bomama balilizele kuzwakale ukuthi umshado. Amen. Angalizwa? Sizongena enkonzweni elandelayo emnandi kakhulu. Yaka baba wethu baba uNhlapho nomama uNhlapho bazorenew ama-vows. Masithi bayawarenew hayi ukuthi sewa-expireile nebathandekayo. Umusa kaNkulunkulu sabagcinile kulele 11 years bashadile, basahleli isho nasokholweni basahleli, basasiphethe kahle kusuku abasha. Amen. Okubiza ukuthi kubalulekile sibakhulekela abaholi bethu ukuba nabo ngoba siyazi bayasikhulekela siyibani, singabheki ukuthi bona kumele basithwale kodwa kubiza ukuthi sibathwale. Yingakho basahleli bobabili kule 11 years. Amen. Ngizophakamisa uBishop, ngizophakamisa ubaba wethu. Ngizothanda ukuzwakala ukuthi kuphakanyiswe ubaba wethu baba uBishop. Uye uzosenzela le nkonzo le yokurenew ama-vows. Ngikhuluma ngoBishop wethu uArchbishop uDlozi egameni likaJesu. Siyophakamani sonke bese siyahlabelela. Amen.
nibingelela abazalwane egameni elihle lomfowethu uJesu Kristu. Amen. Ngibingelela kakhulu ubuholi obukhona ngaphakathi endlini ngegama lomfowethu uJesu Kristu. Amen. Siyabonga nje kakhulu bazalwane, nami angisezukuba mude, angisezukuthatha isikhathi eside. Sisaphikelele kakhulu enkonzweni le esize ngayo yokuba ukumbathisa laba babili. Amen. Before sizongena kule nkonzo yama vows, sibonga kakhulu namazwi sewaxoxile, ngifisa nje ukuthi ngiloku ngithebeleza ngiyakuwo. Kodwa nangembala ukhona uNkulunkulu esimkhonzayo, uyaphila. Inkinga ekhona babomceha, uma ngabe umbuso kaNkulunkulu uzokwehla, njoba kudala umenyezelo umbuso kaNkulunkulu ukuthi awehle, sikhuleka imihla namalanga sithi awehle umbuso kaNkulunkulu. Now iproblem ekhona kunenhlekelele ekhona esiphila phansi kwayo. uNkulunkulu akafuna ukuyilungisa qala before ehla, athola ukuthi abantu bakhe bamlindele. We are in a position noma sesimeni sokuthi uNkulunkulu mzukwane buya, siyangena embusweni kaNkulunkulu. Lalelani bazalwane, angeke kwenzeke ifavor esontweni, singakwenzela ifavor singadoba noma sazi ukuthi uyabhema. Amen. Kodwa ngithi embusweni kaNkulunkulu there's a restriction and there are qualifications zokuthi singeniswe embusweni kaNkulunkulu. Kungenzeka izinto sizimokole. Sometimes nasemandleni sinemali esenza ukuthi singene eminyangweni nakuma levels sekufuna ukuthi ngabe asingeni kuwo, kodwa siphathiswe izinto ekumele ngaba sikho kuzo. Kodwa ngifisa ukusho ukuthi namhlanje all that ayisebenzi bazalwane. Le ikhundla sinazo angeke sihambe nazo. The hierarchy of heavens. Yabona njengoba ngimile la ezumholi, ngilo umholi lo othi uma ngabe sesifika kuba bezulwini, there's only going to be 3. uNkulunkulu Baba, uNkulunkulu Yise, uNkulunkulu Indodana. And the only God esimkhonzayo, you know who's above all, the creator of all things. Yes. Umoya Oyingcwele neNdodana, they are serving uNkulunkulu Baba. Thina sonke ngisho singaba ngabobhishopi, ngiyaxolisa bangabe abaholi bakhona babobishop ngoba namasonto nawo awafani, alabaholi nje abokulevel yobuNkulunkulu. Ngiyaxolisa nje mangabe kunalolo hlobo lolo. Hallelujah. Kodwa into engifisa nento engine confidence ngayo ukuthi siyamazi uNkulunkulu esimkhonzayo, nokuthi ngubani uNkulunkulu othotshelwayo. Ngoba sometimes abantu bathatha uBishop bambeka ku level yobuNkulunkulu, naye ke besathatha naye akhukhumana naye abaku level yobuNkulunkulu. Ngithi mina kwasinye isikhathi njomani akusizi ukuthi sazane sibe ngabahlobo. Ngithi ngenza izinto ezirong, kodwa ngoba just because ngo-archbishop angikwazi ukukhuzwa, kodwa uyabheda. Lemkhuba yakho la uyenzayo into masingahambelani nayo, akufuneki isiholane sibe zimpumputhe siye sonke siyowela emgodini. Asihambeni siyibandla le-Religious in Christ, amehlo ethu siwavulile, awenyama nawakamoya, bese kumanda lento ey'nkonzweni. Ngike ngayisho ngiveze omunye umholi, ibandla likaNkulunkulu khona umuntu othi noma ngahamba sengisho ophumayo ebandleni uthi make libheke emuva afisa ukulibona lifile. Ngifuna ukusho mina ukuthi ibandla likaNkulunkulu liyokuma ngisho noma ungasekho wena. elikaNkulunkulu ibandla lona elimiswe uNkulunkulu. Yabona leli ngahamba nomuntu yile lemiswe ngezinto. Ngifisa ukusho bamhlapho njengoba nje sila namhlanje sisazokunikeza ugqobo laNkulunkulu. Ngale ngisazoyikhuluma le ndaba. Ungalenza iphutha lokuhambela ibandla kaNkulunkulu. Khona nje umuntu akagcotshwe enyangeni. Boyela inkinga zakhe inyanga ithi ayibona ulandelwa abantu. Na uthatha ugqobo unikezwe inyanga.
ngiyazi ngikhonza neenyanga ngeke singishaye. Siyambonga uNkulunkulu. Now ukudlulisa lenkonzo size kuyo akasinikeza yona. Uyabona ke umshadweni uNkulunkulu eqaleni makebona haleluya amdalile ensimini yaseEden uthi akukuhle indoda ihlale iyodwa sesingaba nawo amathenda sibe nayo imali kodwa kukuhle uNkulunkulu yemuzi ungaba nawo nemoto yakho enhle ungaba nayo kodwa uNkulunkulu uthi akukuhle. Hallelujah. And yabona lento ihambisa labazalwane I think benza 10 years 11 years I know ukuthi beze emva kwami they are my babies. Hallelujah. Yeah. Bashisela mina ke labaholi yimi ngangishisela labazalwane nje babela uNkulunkulu wayesebenzisa mina ukushisela ngoba nakho lokho it counts. Mawuzoshiselelwa isiphini ngoba ukaphinga umuntu alifakile ukholona bese acabanga ukuthi angashisela imizi akuthelela ngokufa kokuphinga. That is why umshado benigula nje nalo muntu okumele akushiselele kumele kumbhekisise kahle umsefe kahle luhlobo luni likapende nangayikhuza mina lento kuba mhlawumbe ngoba uholi bandla ngoba uholi gatsha akwenzeki imholo ufonele umama during the week athi kunamavesi akangawaboni kahle sekumele uhambe wena ushiye umkakho noma ngabe umkakho usemsebenzini ushiye umkakho wena uyahamba uyobonisa umama amavesi ngicabanga ukuthi kuzokwenzakalani. Uyabona ke la kule bandla lele sikulo kule bandla likaThixo esikulo it's an application yokuthi sihlukana nje ngokwenyama siyahlukana uma ngabe uzoba umholi osaqonywa uhamba ukalaza ngathi ulahlekile hamba upheka udlulisisa ama-hips sowuphendula ubhekele udlulisisa islender sowuphendula ubhekele udlulisisa oyelobhoni sowuphendula ubhekele endleleni lithi iBhayibheli ukuganana makuhlonishwa yibo bonke. Uvuma kanjani wena ukushelwa indoda yomuntu? Yabona nje futhi uNkulunkulu into ayiveza. Bazalwane lenkonzo esikuyo is going online I think by Tuesday or Wednesday. It's going to be online. Kulo baba lo njobe shootha Intumwa Productions we know ukuthi izinto sezizibukela la emoyeni it's going online Tuesday. But this message ayihamba ifinyelele ezizweni. Akusizi ukuthi simemezele uJesu ngoba umuntu uphinga baba wami uphinga umuntu alibekela ivangeli uthola ukuthi ukusindiswa kwakhe kusuka la uyale kodwa kusuka la ibhandeli ukuyezansi uyinyama muningi umonakalo wenzakalayo sikholiwe bese ke indoda amaseyonile ekuthiwa ingeko kaNkulunkulu iqhoshiwe hayi yebaba uyabheda asidinge ingeko kaNkulunkulu eqhoshiwe la mawubheda nje uyabheda asikwazi ukholwa masonto asazi noma umile ushumayela ukuthi uyaqomisa noma uyashumayela na ngoba impela ivangeli lisukuma lishunyayela kushiyikhotha kodwa umuntu ungene uphelele esonweni futhi bazalwane yabona nikhuluma sisazokhuluma manje I'm setting a bar akho umuntu ozokhuluma la akhulumela kunesiwolo ifisa umuntu I'm commanding by God's grace ozokhuluma la nozothola ithuba isono asishawe isono. It's high time siphele isikhathi samavangeli awe prosperity akushawe isono ngoba ukubuya kwenkosi kusabhajwela esonweni. uNkulunkulu siyamazi kodwa sikhulumisana uNkulunkulu siyamazi kodwa masihlele emithini sikhuluma indaba yango 1987 ukuthi wena wenza kanje kodwa siyakholwa
Siyahlupha shongo isono somuntu okholwayo. Ngoba umuntu okholwayo ufana neplastic elibhalwe no problem. Ngaphakathi uthola ukuthi sekuqabela ushukela kwaqabana kwadithe i-oil kwahlangana. Kodwa iplastic lona libhalwe. Siyinkinga ke thina. Masavethe sinje. So ke babuhlapho. I know ukuthi in the journey unokufakaza ongabheka. It was never easy bazalwane. The only thing that keeps umshado manje ngakhumbula bengikhuluma komunye umholo ongasekho ebandleni masemshadisa khona la eTsakani ngithi imishado iyagula nikhona bazalwane imishado iyagula umshado udinga uNkulunkulu nikhona bazalwane noma wena ungathi hayi ngihleli kahle uhleli kahle vele ngoba ifridge isagcwele uzobona umshado ukuthi uyagula ke day ifridge uthi uyayivula uthole nje itamati nayo sephelele nawo phela na injabulo itamati sethe efridge nibambi khona kusele yona yodwa uzobona ukuthi umshado umthetho wawo uyagula mase uqala ukuzwa ukuthi uhleleleni kunamadoda asenkingeni uthi thiselo yonke into ekhaya That is why baba abaningi bahlala etshwaleni ekhaya uthethiselwa yonke into uyathethiswa ingadi ayenziwanga wafuneka wena bona manje ikamera labantwana lipendwanga hayi-ke bese kuba wesikubeyela bobaba abangixakayo kulungile phela uma ubaba ungaba ubaba oflexible kodwa akufuneka ube ubaba uzuba ubaba udlala amagame ezitsha sihleli nawe baba hayi madoda sifuna ngihambe manje sikushaya isikhathi sokugeza izitsha asithi ubaba bangasigezi izitsha yebo mama angingadlali ngalabo baba abasontayo indoda iphathwe kahle lithi iBhayibheli njengoSara wayethi uma ekhuluma kumyeni wakhe ambiza ngenkosi bese lithi uzwa uNkulunkulu ngakho-ke bafazi jobelani bese liqala nje la ekuthenini izwi kaNkulunkulu uma ulibheka ngoba se-Efesu lithi izwi kaNkulunkulu ngakho-ke thobelanani lento yokuthobelana eyethu sonke qala bese-ke liqinisa kakhulu because the main objective uNkulunkulu and the vision yomshado uNkulunkulu uyibeke endodeni the vision yomshado ngoba indoda yiyo eyabona umkayo ingakaqali nokukhuluma nayo yathi lo unkosikazi wami ithambo lamathambo ami yinyama yenyama yami aqala ukumbona iproblem yiyo leyo yokuthi baningi uNkulunkulu abahamba bevela nemiyalo yabo eceleni thina sime on the original hallelujah umama nje akathobele ubaba and la ivangeli silishumayelayo la ebandleni angali kakhona mabani yaxolisa njengoba silihambele la umama indoda ayihaga umntomunye umuntu lento yabazalwane yokuthi ungaze ubamba umkamuntu ufila amabele omkamuntu la esifeni sakho ubambe yakhe umkamuntu ngoba kusiza ukusimemezela ngamavesi kodwa umama ekhaya uyakhala umama ekhaya ngakhala ngokuthi mhlawumbe awusebenza wenza lutho kodwa umama kangakhali ngokuthi hey uJomani ebandleni ujolana nobhala ujolana nomthikoni ujolana haleluya bazalwane siyaphi kodwa bazalwane isikhathi bazalwane makhulula ngemihelo isibonakele kukhulula ngazo lezi zikhathi lezi Sathana lokho eveza kancane uyavela haleluya ukuthi umholi shayisana naye entombini cabanga umholi ugijimisana nabafana lentombini nami ngizocheka nawe uzocheka bayabekezela abantu lemabadleni uJesu abephakanyisiwe bekiwe bazalwane it's high time bazalwane ukuthi sehlukane lezi zinto sehlukaniswe haleluya sibe ngabanaziri bakaNkulunkulu
Umnaziri kaNkulunkulu usihlukanisele, uyasihlukanisela uNkulunkulu wakho. Mase umhlukanisele uNkulunkulu, kuba khona izinto ohlukana nazo. Athi uPaul ke konke okuyizuzo kimi ngakushaya indiva ngenxa yokumazi. Besikwazi mos bawudumile unento futhi yabona umholi wethu sesemncane. Baba wethu uSikakhethe. Sesemncane, I think nakubahola akabahola eBridge. Ngokweminyaka mncane kuwo. Kodwa ngiyabonga nje lokuthi bahole. Ngiyabonga nje lokuthi bahole. Niyakwazi ukuthi ngithobele. Baba uSikakhethe. Siyabonga mholo wami. uNkulunkulu ukusizile endleleni. Uze ebandleni, you are very young. Kodwa sibonga ukuthi uyakhula la ebandleni. Amen. Sibonga lokuthi awuhlelanga kuphela ebandleni, kodwa uhleli kuNkulunkulu. Uyamazi uNkulunkulu. Sibonga the connection onayo. Baba wethu baba uMshengu. Siyabonga, it's the second time that I'm meeting you today. Nabaholi bonke abakhona. Amen. They are coming. Ngokuthi we are interconnected nabaholi kumabandla ahlukahlukene nakuma nenhlelo ezahlukahlukene ngoba iobjective iyodwa noNkulunkulu yedwa nomoya ogcwele uwodwa. Hallelujah. Amen. Lithi ke lelizwi azongibambela lona incwadi yabaseKorinte. Abespeak. uNkulunkulu munye okwesibili ku13 verse 4. Yabona endleleni bazalwane. Ngithe mina mangiqala ukukhuluma ngathi it's a journey. Umshado. Yebo. Yikho labazalwane. Endleleni mama niganele. Ama challenges ayavela. Bangakhuluma ubufakazi. Yabona lento yokumnandi yasemshadweni, it's obvious kumnandi. Lethe siqinisana ngayo kwabangakaganwa noma kwabaqalayo ukuthi kunawo ama challenges. Akhiwa nje amasweet namakheke nje kuphela wayawa. Yabona mina I'm a typical example. Ngake ngaquestion uNkulunkulu mina mangishada nginokutshela unkosikazi wami Njomane benikhona niyazi. I used to have cars. Noma bengasi imoto ezi10 kodwa zazi10 ngaleso sikhathi. Angena emshadweni. Ama priorities ayashintsha. Ongena emshadweni. Akusiyo ukuthi ngihambe ngicela kwesikhathulo. Sengisho currently. And I appreciate lokhu uNkulunkulu asanginike kona currently. Amen. Nikho labazalwane. But ama priorities. Ngiyaba nesikhathi samateki nami. Ngiyaba nesikhathi samateki nami ngisakhula. But ama priorities ayashintsha. Angeke nje uthi ubaba umnomzana womuzi uprioritize amateki. Amateki uzowathenga in your own affordability nangesikhathi sakho. Kodwa that's no longer a priority. Angimela ngokuze klale ngasadliwanga endlini. Yabona nje mina manje uthenga isikhathulo at least I spend ngale kwa 20,000 isikhathulo. Mina manje uthi ngiyothenga isikhathulo ngale kwa 20,000. Hambi yestory ospace isikhathulo namhlanje siqala ku 40,000. Isikhathulo. But kuyadependa. But ngizama ukufeza le nto ukuthi bazalwane. That is no longer Akusayi isinto nje engasehlala endlini ingadliwanga dothi. Tale ngadliwanga ukufuneka isikhathulo ngoba abangani bami bagcoka isikhathulo eMawuri. Esika 40,000. Kodwa umnomzana wekhaya ingane zale ezingadlanga. And naleso sikhathulo mawusifakile abanye ngabasaziwa yilabo ngani bakho labo shomba bakho yibo abasazi. Kodwa abantu nje bayafuka nje hayi baba ugcokile muhle siyamfanele abazi ukuthi simalini. So mangabe so semshadweni
and into yomshado mulasi into yomshado emshadweni ziningi izinto ezihamba zihambe zishode. That is why lithi iBhayibheli kuyabekezelelwana emshadweni. Akufani nasemjolweni. Emjolweni ngingakhiphana ngidisana ama-ice cream. Kodwa mase seyisemshadweni ngizoba naso isikhathi sokuyodlisana ama-ice cream. But ama-priorities ayakurestricta. Sibhadala ii-school fees. Sibhadala ama-transport. Nikhona bazalwane? You cannot compare umyeni wakho oganene naye ne-boyfriend. I-boyfriend ingaphiliswa i-cherry yayo ikhiphe idla ama-spare, ama-steers, ikhiphise zonke le ndawo lezi hamba ibamkhiphela kuzo kodwa baganene. The day kuganana ama-responsibilities ayashintsha nama-priorities ayashintsha. Nikhona bazalwane? And uyinkinga umshado and niwuphilela abanye abantu. Ivamisile lento yokuthi you know mase kiwe esontweni sesiyathandana nomngami. Mase siya kwabanye ama couples amanye sithaya ukuthi sibe i-power couple. And bese yasishaya thina sihola ibandla. Kukhamba sekhamba ibhomba. Abantu sebathi hayi uthi ukhuluma nalo athi angimfuna la hambe khona. Uthi ukhuluma nalo athi angimfuna la hambe khona. Ake kukhulunywe emshadweni. Lento zwana ngithi umshado uyagula. Awuhanjiswe umshado somewhere. You need to have a place or to have someone that you can trust. Baba wami. La uzokwazi ukuthi uhambise khona izigulo zomshado. Sinenkinga ngathi nesingabaholi. Ngoba manje angikwazi ukuya kwaBunjomane ngomphethe. Mina ngifuna ukutshela mama. Wonke imishado noma singaba bahle kanjani. Yonke nje ubona nje izindlu zinje zizinhle. Yonke imishado inezinto zakhona. Ukongibuza nje unkosikazi wami ngikhuluma esontweni. Ngathi mina nathi sike sibange remote TV. Yabona nje solo bedlala Pirates. Bekwehlukene. Omunye uyibukela ngale TV. Omunye ngoba ufuna ukubona izinto mina ngifuna ukubona ibhola. Ngibukela ngapha. Kuke kubangwa nje remote. Bese ke kuba nezinto eziserious ezibangwayo emshadweni. Yabona nje mina ngibekisela into esikhulu nje ke sike sizibange ngolwami. Sibange into ezincane sibange remote. Banga ukuthi uvuma i-appointment yesonto, abantu besonto bakubize bangashongo ukuthi abantu besonto bake baqhamuka akuyeke nje nani bazalwane le. Abazalwane abangaqhamuke nje sikhalele. Sibathi Archbishop siyale. And vele ngayise ngale. Yabo izinto ezincane lezo. Kulama serious matters akhulunywayo la emishadweni. Indoda izimithise. And lento lezi senzela ngisho kuthiwa singabaholi siyazibona siyazazi ontaba kayikhonjwa bazenzile angithi. Angithi nisibonile besenza ontaba kayikhonjwa. Hallelujah. Amen. So it's a journey. Ngicela ufundele umuntu wami. Njengoba nje bese nalo bese ngiyabuzisa amaringi. Ubaba uzosikhulumela yena ubamhlapho akhulume onke amazwi akazowakhuluma kumkakhe ambheke emehlweni isithando sakhe. Hayi. Kulabo mama bagcina mzukwane kushelwana noma ukuthi amtshele ukuthi amthanda. Selo bagcina mzukwane kushelwana ukuthi hey ngiyakuthanda. Ngashadisa umholi la. Wangiphikila kabi maphalala. The late ongasekho. Mase kufika isikhathi sokuthi hayi ngikabuze phela wathi hayi uyazi ngikabuze. Wagcina ngamhlazana phela. So namhlanje uzombuka emehlweni. Yabazalwane ngiyacela nje ngoba before ukhuluma nje. Ngiyacela bazalwane. Baholi, asiyeke lento yokuhamba neprofile yethu yobusonto siye nayo endlini yethu. Amen. Wahamba neprofile kaBishop yongena nayo ekamereni. Yabona masekiwe ekamereni. Masekiwe ekamereni.
ngubrabhisa yawuzi lamavesi ungezi nobumnyaka bukaNkulunkulu lapha uma ngabe uzongena enkonzweni kumele kuthandazwe ayithandazeka lona enkonzo yasekamereni bazalwane ngiyayikhuza lento emadoda asakhula ngiyayikhuza lento yabona sineyikhali nje khale ngiyiveza lento indoda ayingahlali ekamereni la ilala khona la ezospenda khona isikhathi nomkayo ubeke ikhali khona la kule kamero lelo uvula iladi la ekamereni la ilala khona nomkakho yabona thina sikhule zikhona ikhali ekamereni haleluya kodwa sithe mase sifika endlini enkulu yamampela indlu zakhishwa zabekela ekamereni elabafana ikhona abazalwane yeke lento yokuthi uvula iladi la uhlala khona la kumele wakhe khona nomkakho uma ngabe kuzongenwa endlini uma kuzongenwa ekamereni akunayokala emthandazweni lo muntu uzozabe off lo muntu besa off usayojikeleza yophemeleza yobiza bona azabayo ukuthi bazalwane noma kamagano usazogana lemkhulu iqala sisesebancane iqala sisesebancane haleluya you need to understand lento ekuthiwa i-intimacy it's a pity nje sokhuluma sibe nganeno sizibambe kunabantwana and ibhayibheli alijikalanga nje bafana bakho mangabe nje uyajola unama-intercourse owenzayo uba involved ey'ntweni ezinjengalezo ibhayibheli alijikanga uNkulunkulu lo esithi siyamazi uthe nje ukuthi ube involved ey'ntweni ezinjengalezo ungaganiwe isono isono nje lento yakho ukuthi umncane kangaka uhamba isikolo uyacheckwa isono bantwana bami bamantombazane ningavumi ngani angithi nifike esikhathini la nizoganwa khona nithola abayeni benu banithole nisese izintombi haleluya tela umfundele umoya wami njengokuthunywa kwasekorinte kokuqala chapter 13 sofunda uverse 4 hloko sithi kudunyiswa kothando verse 4 uthando luyabekezela lumnene uthando alinamahawu aluzigabisi aluzikhukhumezi 5 aluziphathi ngokungafanele alizifuneli okwalo aluculuki alunamaqhubu alithokozi ngokungalungile kodwa luthokoza iqiniso luthokozela iqiniso. Ngicela kubuye izinandatho ngikwazi ukuthi ngizikhulekele bahlabele abazalwana ngeke ngisakhuluma sekukhuluma kakhulu Apa bangwe
uNkulunkulu bazalwane. We are here to witness this renewal of our vows alabazalwane egameni likaJesu. Ubaba wethu wabuhlapho kunamazwi esimlobele wona ngokubandla azowasho nje. Ngicela ukuthi nibhekane umama umbuke emehlweni. Ya umbuke emehlweni isithandwa sakho. Uzosho lawo mazwi lawalotshiwe uwafunda uwabhekisa kumama before naye abatha yakhe indandatho naye kanjalo uzoqala awasho naye bese ke mase uzothatha indandatho sozoyifaka kumama so ukhuluma lawa aphuma enhlizweni uwabhekise kumama. Amen. Papa Bangwele. Thank you, Pindile Begemele to be my wedded wife. I promise and I'm making a covenant before our heavenly Father and before everyone who is witnessing today that I will love you, be trustworthy, and be great husband to you. Take good care of you and make you happy as God commands till to death us apart. I, Pindile Ngwenya Nhlapo, take you, Nkosinathi Nhlapo, to be my wedded husband. I promise and I'm making a covenant making a covenant before heaven, Heavenly Father, and before everyone who witnessed today. I will love you, be trustworthy, and be great wife to you. I will take care of you, make you happy as God command, till death do us part. Sasikunikeza ithuba sikekede. Siyazi ukuthi uNkulunkulu bekasakunqishile ukuthi ukwazi ukubeka amagama nje umuntu wesifazane. Akowabeke namhlanje amagama asuke enhlizweni kuwe. Naye Asante sana. Manhlapho sithando sami. Kulesikhathi samanje ngiyathembisa futhi ngiyazifasa kaJehova ukuthi njengoba sayiqala indlela ngiyaminyaka isaqhubeka namanje engifisa ukunika kona nje uthando ukuthi iBhayibheli sithandane njengoJesu Kristu enothando naye ebantwini. So uthando nje ngicela uJesu Kristu ukuthi anginike amandla ngaso sonke isikhathi, ngithobele, ngikuthande, ngikuhloniphe ngaso sonke isikhathi, ngibe yindoda ethembekile kuwe imihla yonke. Anile.
abe nakho kodwa ngifiso akukho kujikile amen olushilo zikhona izinto ezihamba zibamba kodwa uNkulunkulu nakho namhlanje siyaziphila Bishop mina bengazi imhlulile mholi bengazi kodwa ngiyabonga ukuthi namhlanje you still recognize me Balule nje izandla ngabe khona. Isasho kamnandi bantwana bami bathi akasanginamisanga le nkonzo le ngithi umholi wagoloza wathi awuyazi ngiyacela nisukume siwitness uthando haleluya sibone ukuthi awungeni namavesi ekamereni amen. With our authority that God has entrusted in me, Mr. and Mrs. Ntapo, about Tom Ntapo, you may kiss the bride.
Siyabonga hlalani phansi. Amen. Ngiceliwe ukuthi ngo-2 Sunday school iphume ngaphandle. So kuzo 2:30 ngiyathemba mhlawumbe sebaphumile. Amen. Ubaba wethu senzele ivideo la. Uthi nginazise nje ukuthi ungena nithi Intunga Video Production. Ukusubscribe mahala ukuze nibukele yonke lento eyenzeka la. Amen. Ukhulumele ngishophu. Ngiyamthanda manihlabelela kanje. Ngoba kusho ukuthi mangimile la akekho ozongibonisa iwash. Ukuthi soku6. Noma nganikhipha ngo7. Ngoba manihlabelela angibheki isikhathi. Amen. Yebo ngiyavuma ukuthi nihlabelele kodwa nibuye nikhumbule. Sekunenge okusamele sikwenze la. Kulesikhathi samanje ngizobiza ubaba wethu ubaba uMthethwa obuya eBright International kuba abe namazwi phezulu kwaMama uNhlapho nobaba uNhlapho akhuthazele kubo bangabukhona. Amen bathandekayo. Kancane nje ngiyaxolisa umzala. Uma bengimbizile akekho. Ngaloko nisazohlabelela ngizocela nisiphakamisela ubaba wethu ubaba uSpanyoni obuya from eShabak Bible Church. Masibingelele ubuholi bonke obukhona kule ndawo. Siyasaluta kakhulu ku-Archbishop ubaba wethu abazalwane bonke ubaba umama abantu abasha bakhona kanye neSunday school engaphandle bazalwane sanibonana egameni lenkosi. Sibingelele nesingabo namhlanje ubaba kanye nomama uNhlapho siyabingelela siyasaluta kakhulu nakubo egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. Amen. Sibonge ithuba esilitholayo namhlanje siqale enkonzweni sathi masiqeda khona sabona kubuhle ukuthi nathi sisondele sibalwe njengabanye ebebakhona kulosuku olukhulu kangaka. Amen. Yize sikhonza nabazalwane kodwa into esiyaziyo ukuthi siyibandla likaKristu. Ngiyakholelwa kakhulu ebandleni likaKristu. Ngakho nje akusiyisimanga uma sibonakala kule ndawo ngoba size ebandleni likaNkulunkulu. Amen. Lithi iBhayibheli uma ebuya uKristu uzolanda ibandla lakhe. Yilo leli ke ibandla lakhe nathi siphakathi kulo. Amen bathandekayo. Sibingelele kuma religious amahle namhlophe egameni likaKristu Jesu. Archbishop ngifuna ukwakhulumela lamadoda wase religious osibeke nawe endaweni yaseTsakane. Sihambisana kahle nawo siphinde sisebenzisane kahle futhi nawo emsebenzini wenkosi. Amen. Uma sibona uwona kusho likhulu ngawe njengonkulunkulu ukuthi uhole amadoda alunhlobo esikhathini esiphila kuso. Baba uNhlapho siyabonga. Sibonga ukuthanda umama. Mama siyabonga. Sibonga ukuthi uyamthobela ubaba. Ngoba kunje kungenxa yalokhu okwenzeka thina masingasekho. Ubuhle sibonayo noma ubuhle obonakala phambi kwabantu kuveza lokho kwenzakalayo uma abantu bangekho.
So uma ubuhle singaboni phambi kwamehlo ethu siye siwari ukuthi kaze lokho kwenzeka la singaboni khona kunjani. Kodwa makunjena siba nentokozo enkulu ukuthi ngempela kusho ukuthi kumnandi lapha ekhayeni la kaBabunhlapho. Amen. Sibonge noNkulunkulu owakuzama babuNhlapho ngomama. Ngoba njengoba sishadile bazalwane uNkulunkulu uyazamana. Uyazamana. Ungayozama ukudobhadobha mawungakholwa ukuthi uyazamana uNkulunkulu uzobona sohleli naye ukuthi angizamekanga. Kodwa mawuzame uye kuyahlaleka. Mawuzame uye man kuba mnandi. Yeah, mawuzame uye mawuzame uNkulunkulu uhamba ubheka isikhathi yabona njengoba ngibheka isikhathi nje ngijahela ukuya endlini ukuthi kanti ngifika nini endlini ngizobhekana nalo emhlalana ngoba mawuzame uNkulunkulu uyazamana uNkulunkulu uyazama. Ngiyathanda ke ukuthi umuntu athinta umakhelwane uthi kuye uyazamana uNkulunkulu uyazamana. BabuNhlapho iselungisela ukuzohlala phansi. Siyabonga nje kaNkulunkulu ukuthi ube indoda kaNkulunkulu. Nokuthi umphile noNkulunkulu kule ndawo siphila kuyo. Insakani yaziwa yithi esihlala kuyo ukuthi njani. Siyabonga ndoda kaNkulunkulu ukuthi ushumayela ivangeli kule ndawo. Sibonga ukuthi umphilele uNkulunkulu kule ndawo. Sibonga ukuthi umkhonzo uNkulunkulu kuyo yona le ndawo. Yabo indawo bazalwane inenkinga ngoba indawo inama option. Uma singekho la singaphuma nje la ekhoneni njalo kunendawo nabo bahlangene nje ngathi mara benza okunye la nje. So siyabonga BabuNhlapho ukuthi kule ndawo esiphila kuye nama option. Ukhethe ukumphilela uNkulunkulu, ukhethe ukumhlalela uNkulunkulu, ukhethe ukuba ingcebo kaNkulunkulu kuso lesizukulwane esiphila kuso. Kanti futhi siyamthemba uNkulunkulu ngawe, siyamthemba uNkulunkulu ngani. Uthi uJabesi ngelinye ilanga makakhuleka kuNkulunkulu uthi uzungibusise nokungibusisa. Amazwi engwakhuleka phezulu kwempilo zethu ukuthi kwangathi uNkulunkulu esimkhonzayo angibusisa nokungibusisa. Andise umkhawulo wethu. Isandla sakhe sibe nani anivikele kubini futhi ningehlelwa ubuhlungu. Uthi uDavide ngelinye ilanga makabheka isandla sikaNkulunkulu empilweni yakhe uthi ungizungezile ngasemuva nangaphambili. Ubekile isandla sakho phezulu kwangathi uNkulunkulu esimkhonzayo anganizungeza ngasemuva nangaphambili. Abeka isandla sakhe njalo phezulu kwempilo zenu. uNkulunkulu abusisa ukungena kwenu, abusisa ukuphuma kwenu. uNkulunkulu abusise ikhaya lenu alibiyele ngomlilo. Uthi uIsrayeli makabheka ukuhamba kwakhe noNkulunkulu uthi ekseni nasemini uyinsika yefu athe ebusuku uba yinsika yomlilo. Ngiyakhuleka namhlanje ukuthi kwangathi uNkulunkulu angaba yinsika yefu empilweni zenu makufika ubusuku besasiveze ayinsika yomlilo phezulu kwempilo yenu. Nisibonele esihle marejita samhlophe esumngeni thina naye. Niyazi ukuthi siphilisana kanjani. Kanti futhi uNkulunkulu esimkhonzayo umunye. Siyabonga Archbishop namazwi amahle. Uma obaba bethu bakhuluma ngalendlela sinokukholwa futhi sinethemba lokuthi le ndlela iyahambeka kanti futhi izohambeka. Amen bathandekayo. Sengihlala phansi wodwa umhlabelele ngicelayo bafowethu ukuthi uSathane simnikile amathuba. Sengihlala phansi ngicela lo mhlabelele Church.
ayiwabeka upastor wethu ubaba uSibanyoni ubekhulumela esayidini lobaba. Manje ngizocela umama ozoba nezwi naye kumndeni wethu wakababa uNhlapho. Sizocela umama wethu uSenior Lady Archbishop abe namazwi. Amen.